Uyazi ke ngoba usungikhavele nama symptoms sengingasale sengibuza ukuthi ke umzali oyibonayo lezi zinto ezichazayo enganeni yakhe uluphi usiza kwazi ukulithola eminyango neziphi igxathu lokuqala kufuneka lithathe. Kusho ukuthi ke uzobona ngoba ingane yakho uzoqala uyibona ngokuthi mayikhuluma ayikwazi ukukhuluma ngendlela. Okay. Mayidlala idlala futhi ayifuni udlala nabanye abantwana. Yes. Bese kuba nalento ukuthi uma kunento njengelight exhopha kakhulu. Noma kunomsindo ubona ibe nolaka. Okay. Akwazi ukuthi umanage kanjani. Bese kuba ukuthi banendlela ukwenza izinto zabo ngendlela yabo. Maye nama-toys angawafundisa nje abe ulayini. Yes. Futhi banendlela ephethini abafuna ubaphazamise. Wayiphazamisa usuka ngolaka. Uma izinto yakhe wenza ngalendlela abanye baze bacabanga mhlawumbe OCD kathi cha. Okay. Banendlela ukuthi bona mabefuna ukwenza izinto benza ngalendlela. So ilezi izinto uthola ukuthi ke uma umama womntwana usungaqala ubona ukuthi ake ngifuna usizo ngoba umntwana usho ukuthi unenkinga la. Umuntu onayo ke zikhona izinto mhlawumbe ezifana nemithi enikwazi ukumnika zimsize ugcina ephelela phe nje umntwana noma kusuke sekufanele sikuaccept ukuthi unjalo nje. I-condition khona kwesinye isikhathi ngithi khona iba severe ibe mild kuyadepend. Yes. Nanokuthi ngenkathi umuntu ekhula kwesinye isikhathi ama-symptoms ayengokuba ehle kancane ayipheli yona. So siyayidambisa siyayimaintaina ngeke sisho ukuthi ngempela singathi iyalashwa. Zikhona indlela umuntu uma esibhedlela uzolashwa ngendlela ezahlukene. Okay. Uzofike ubone mhlambe i-speech therapist. Okay. Esizomsiza ukuthi indlela yokukhuluma wenza kanjani. Ayobone occupational therapist ezomsiza ukuthi uphila kanjani nabanye abantu. Uma efuna ukukhuluma into ethize angenza kanjani. Uyobona i-psychologist ezomsiza nalokuthi nabazali ukuthi uma enza ngalolu hlobo angasizakala kanjani. Bese kubuya ke khona imithi ngoba kwesinye isikhathi ke bese ebona mhlawumbe sisebenzisa mhlawumbe ine-medication ejwayelekile kuthiwa i-Respirodol. Okay. So is more ihambisana kakhulu ukuthi umuntu kuthiwa i-psychosis ngoba kusuke kumaintaina i-attention yakhe nangendlela enza ngayo. So le combination ke yokwelashwa nokunakekelwa osuke umntwana ezoyithola bese kuba sesikoleni. Nakhona ke ungathola educational psychologist nothisha ukuthi ke umntwana kumele kulesi simo ufundiswa ngayiphi indlela ngoba banendlela yabo.